Siyanibingelela emakhaya kuphi nakuphi la nikhona. Sinibingela sivela kwenhlangano ithuleleni organization. Onibingelayo komduduzo Mkhwanazi. Sisabuye kona futhi lento yesibili again lento ethinta abameli no Road Fund. Sizogida kakhulu nje kuyona lento ya Road Fund nabameli nabantu abaclaimayo direct into Road Fund. Baningi abantu abezayo sobavezela kunina. Nezikhalo nabo abanazo nalezi ingoquko ezinye ezikhona za Road Fund nabanye seyiqalile zaba affecta lama amendment enziwa Road Fund. Abanye bazovela ngazo ke nabanye bavela ngayo indaba yokhala ngabameli. Namhlanje sivakashela umfethu ngeke ngithinto umakho omncane obelokho engithinte ngizama ngoba naye econcern umama ngengane yakhe ukuthi nansi ingane kubuka ngathi ayizolithola usizo ngemali ya Road Fund. Kodwa kuzochaza ubafo ukuthi ke ikuphi akhala ngakho ngoba ngizagcina sengitholile ke ngosizo lika mama wakho omncane. Sawubona mfethu. Yebo njani? Moja sharp. Ngiyaphila baba. Sikhona besikhona ubani igama? Igama lami nguNhlahle Sibongo ngokaNkosi ngihlala eMayville kuDunbar Road. Kade mawakhe sizama. Kade nizama nami ngeke ngathi unizama kwasho ukuthi ngathi nibhizi. Nje ubonile nje. Ngitholile nabuyela ngakumina impela. Ubone bekunjani angithi? Angibonile bekubhizi impela usho ukuthi kuhlili kubhizi vele. Dlale kubhizi baba. Yebo. Kwenzakalani bafukala ngani? Khala ngosizo lokuthi ngathi ngibona ngathi kulesinxephezelo bengisibhekile since ngalimali emotweni ngathi ngeke sisenzeka. Ngathi ngeke sisenzeka because mangifonela abameli abakade bengihlemele kaRafu bangikhulumela izinto ezingafani. Ngakhuluma naye ummeli direct. Ngisakhuluma nabantu abamsizayo eoffice. Aba-answer ama-call mayengekho bamsiza nangama-file kwezinye izinto. Ngisakhuluma nabo kodwa bona bakhuluma izinto ezingafani ezihlukahlukene bonke. Bathini? Walimela ngani mfethu? Ukulimala kwami ngalimala nganqamuka la ehlombe even namanje la ehlombe linqamukile molibamba kanje ithambo liyamuva bayifaka ngesimbe esibhedlela angazi indaba because bazi indawo emuva angazi kanjani ngalimala ekhanda ngophela ngaphakathi angangokuthini amehlo amaselimele njengamanje uma nginika iphepha uthi angilifunde nje angilifundi ngiliqede ngifunda ngiphinde ngimi because akhala inyembezi angikwazi ukusebenzisa ifoni angikwazi ukubuka iTV nje ngihlale ngithi ngibuka iTV whole movie yonke iphele angikwazi because amehlo ami from there aqala ukuba nenkinga. Izibuko zamehlo kwayizama? Izibuko zamehlo angazi ngizame ngoba akekho umuntu afford ibuko lapha ekhaya ongangithengela njengamanje kunzima nje kade lileleziko. So ngazama nje kanje nami nginje lo nginjena nje kanje mangifesa ngikwazi ukuthola umsebenzi because la ngilimele angikwazi ukusebenza makubanda ngisihlanganisa ngokwasha imoto njengoba ngiwasha imoto makubanda nje ngoba kuzoqala ubusika ngeke ngikwazi ukwasha imoto because la nginenkinga la nganqamuka ngikwazi ukuphatha ibhakethi u20 liter ngalesandla. So ngibambile abameli bangihambisa odokotela ngahamba odokotela ngabaqeda baphinde bangifonela bathi sengihamba odokotela ba Road Fund. Ngabahamba ukuthi mangibabala bawu5 odokotela ngibahambile bekuthiwa ngaba Road 5 ba Road Fund. Abawu2 laba ngabahamba bekuthiwa ngababo abameli sebebonke bawu7. Ngabahamba ngaqeda bathi angilinde 200 days. uRoad Fund uzosikhipha isinxephezelo. 200 days yebo. Okay 208 ngawulinda 200 days after 200 days ngabafonela hawo kwenzakalani na thula kwathi uRoad Fund awufuna ukukhokha asazi insizisi ngoba sihambisile zonke izinto abayidingayo sesize sibafaka icala manje sicela uze office ngiye office kubona ngithathwe imoto la engine garage siye kuphi eLalusha office labo liseLalusha eyikwile sifike lapha naye sign iphepha elinye form balibiza ngani kuthiwa i-punch form madesho to i-punch form eligugunyaza ukuthi uRoad Fund uyambopha kumele necaleni ngalisayina lelo form kwaye kwathiwa kuzoyiwe ecaleni ngilibele ngibafonela ngiba-update bona basho lutho kumina imina ubafonelayo ba-update ngibafonele ngibuza ukuthi awu kwenzakalani bathi hayi salinde ukuye ecaleni ngizama ukubhalansisa nami ngiye kubona ngiye kuRoad Fund ngifuna ukubona into abayikhulumayo ukuthi ziyafana nani ngoba ngangabathembi nami mangifika kuRoad Fund la ema-office akhona angitshela ukuthi hayi wena unama-lawyer so uRoad Fund ongakukhokheli abameli bakho bazokutshela mase ukukhokhela iRoad Fund kanjalo nithini kuzofika usuku lecala ngibafonela before beyecaleni mhla 19 March mhlawumbe ngabafonela kuLesihlanu kuzoba uLesibili bona babezwa ngoLesibili mhla 19 ngoLesibili bafonela uLesihlanu ngibafonela nangomsombuluko ngibabuza ukuthi okay niyecaleni bethi yasiyecaleni ngoba niyecaleni nikwazi ungibuyisela nini into enithola ecaleni ningikwazisa ukuthi kwenzakaleni after 7 days 14 days balinde mina lo 7 days uphela bengabuyeli kumina ngithi awu ema babuyeli kumina ethi awubalinde lo 14 days because vele ususeduze hayi ngibalinde lo 14 days uphela babuyeli kumina
kuze kube yimina obafonela ngibafonela ngithole enye intombazane lapha e-office ngiyibuza hawu nathi nizobuyela kumina kwaze kwaphela u2 weeks ngabuyelile kumina wathi hayi ngicela ukuthi ngibuyele kuwena ngo12 ongizisho ukuthi igama lami kunhlahle reference number NK035 zonke izinto abheke ifile lami bese ngaphendula athule ngithi usekhona athule ngithi usekhona athule ngithi okay ngoba uyahluleka ukukhuluma ngicela ungikhulumisa nommeli ethi uzobuyela kumina ngo12 lapha isikhathi kwakungo-past 11 kanje imini sihleli nje akaphindanga abuyela kumina nangakusasa ngifone ngifonele lapha mangifone eqala lapha nezansi kwi-reception ngisho ukuthi hayi ngunhlahla nkosi reference number ngisho konke bethathe sebexhumanisa office iringe cabanga ukuthi angithenga ithama ka-30 yazi yaphela ithama kungekho owayibamba ifoni kusho ukuthi mamkhulu abafonele-ke nayo bathathane-ke bathukane kube leyo ndaba hayi nami sengidiniwe ngibafonele asithathane ngise ngiyabatshela ukuthi hayi ngoba vele kuyacaca ukuthi le mali nedlile ngizonifaka abameli khona abameli engibaziyo uthuleleni engizonifaka yena kube ngathi bayathuka ke emva kwalokho bathi hayi khona indlela esokwenza ngayo engcono sokwenza ngayo sokubhukhela udokotela namhlanje bafana ngekudokotela ngabatshela ukuthi angiyilapho mina lo dokotela ngiyofuna because nangitshe nginodokotela ngibaqedile imuphi udokotela kumele ngiyekuyena nibhukha udokotela wena nifuna ukuthi mangifela lapha nabhala into ukuthi angilimalanga bese ningivezela leyo nto nithi hayi nodokotela yasho ukuthi angilimalanga so angilibeki lapha angiyilapha yabo kodwa bona sinsasivumelene babe ngifonelile ukuthi ngizokudokotela namhlanje akazi bangifonela question miss call yabo phela sabezela kathuleleni egama bathule ke namanje bathule sebe uthuleleni bathule nabo njengayo impela nami yangixaka lento no mfethu siyaluza usizi lakho ubani ummeli bambiza uShalini yes uShalini isibongo sakhe angisazi kodwa ummeli wami akafuni ukuhlangana nami ukukhuluma nami efonini akafuni awukazi umbone ebusweni lebiyaqala icase mhlawumbe ngisamboneka u2 ngimbone last year egcina kwami ngoba mengisi mangiya kodokotela laba ba Rotiston Fan banginika 200 bethi transport man bengisayinisela inye iphepha ngalelo langa ngitshela ukuthi hayi phela kusanje ngendlela mangifikile bona banginika 200 ngiphatha imali yokugibela kuphela ngihambe ngekubona bethi hayi uyidokotela usayini patch form mfike ngenze lezo zinto mase ngiqedile ngibachaza ukuthi imali yokugibela anginabe ngazi ukuthi ngisenza njengale ndlela mangifike nginika 200 bathi hayi akusenzeki lokho ngithi mina imali yokugibela anginayo ngoba ngila nje la lusho ngistakile bekhiphe elinye iform benginika u50 ngisayine kulelo form elino 50 behambe bolifaka efile indaba Thina wami lapho kumbona nje. Uyazi ukuthi leyo mali ukuthi iyothi masibuya. Iyobe ngasawona 50 rand lo no 200 rand bekuneza wona. Cha akazi bekusho lokho ngoba ngabe ulindeleke lokho. Ulindeleke lokho. Mase bebala nje ama cost yabo sibe calculate. Ayibisaba ilo 200 wabo ayo. Yes nami ngoba ngangixaye ukuthi indaba bengangibuza ukuthi malini transport. Ngisho ukuthi akusuka la eMeville 14 rand banginike lo 20 rand mhlambe ngoba phela ngeke befuna ushintshe ka 4 rand ka 6 rand kodwa benginike 200 kodwa ngitshela ukuthi hayi ngoba phela bane percent izovela lapho uma sebe calculate imali yabo but ke umthetho uyabavumela but depending ukuthi babe charge kahle ngendlela bacharge ngayo mntaka baba siyabonga mfethu ukuthi uzivakashele nokuthi nathi sesikwazi ukuthi sibuyele kuwena emva kwesikhathi esithi umama esizama nawo uzama ukuxakeka nje khona amakhisa kanje mfethu akhona maningi yabo nobugebengu obukhona kubenziwa ibona abameli yabo and into ethusayo Dr. nje simanga into ethusayo ungezwa ukuthi but nisazokhuluma ngayo lento ngenilanga kahle ngisicacise nawe sifune baphendule futhi ufuna bazophendula ungezwa kuthiwa nje kiwe enkantolo awekho amacala amaningi afika angene kaRafu lapha kufike kujikwe eminyango lapha ngoba uRafu ufika lapho ususiphethe zifuna usiphethe ukuthi nathi offer ekhiphayo but isikhathi nokuthi uzoqasheka abameli leso sikhathi konke lokho kusuke delay yabani iclient okuyesuke ilimele akukho la kungenwa khona kuhlala ijudge kanje licuthungula icala kufike kujikwe eminyango yebo ngwasebenzela amakhesi ahamba azafika ecourt yebo hambe neclient wasefika lapha sinqumo kufika umeli kaRafu kufike lo weclient umeli emnyango kuwena emehlweni yakho bathi bathi siyabuya manje sonke bangene ngaphakathi ngala ngithi bathi ya no Clever nami uClever ngithi yabo ngikhiphe nami ezami zime ngamapost ngithi yabo hawu akhoqa lequlu lawo la ngithi yabo
babuye sebebuye hayi ke uRafu uthi unana nansi offer kanje but ke into le ebhlungu yenziwa uRafu udelaya ukuthi ukhokhele abantu ufrustrate ummeli ufrustrate kwawena usuke uyipatient ulimele uyiclient ufuna ukukhokhelwa uRafu udelay ukhokha kuze ummeli amthatha athi simo senkantolo njengoba ngisho kufende kujike eminyango lapha kujike eminyango lapha kuthiwa nansi siphethe offer accepting offer kuthiwa sayiniswa kusayinisa yabo but kulokhu kuyathusa manje njengoba bengasakufonela sekukanje sekuintention wrong ongathi anisezwe nommeli akusekho kuhle yabo and enye into engithusayo mina lesinqumo lesabashoyo sokuthi uRafu ephikisa imali akuyona inkinga kodwa akwazi ukuthi ungazongifonela nongitshele isimo esibucayi kanje efonini indaba ungangibiza appointment hlale phansi ungichazele ungikhiphela amaphepha akaza ngitshele yena akaza ngibiza akazenze lutho kunalokho abantu abangitshela yilabo abamsebenzelayo mina ngaze ngikhulume naye mangikhuluma naye akabuyeli kumina okay nakho umbuzo kokugcina ngobuzayo usafuna uqhubeka nalommeli noma hayi ngeke ngikwazi ukuqhubeka naye because sengivezelile ukuthi uhlobo lo muntu that's why ngize la ekhaya okay ufuna ukumterminate yebo impela okay okwesibili kufanele ukwazi ukuthi isifani sokutholela ummeli uzokwazi ukuthi akulekelele uqhubeka necase yakho but ke uzothatha imali yakhe yendleko zakho nomsebenzi ebesewenzile kufanele kube aware kulokho so kusho njengamanje mawumshiya ngoba kungasekho vele ukuthembana nokusebenzisana phakathi nalo ozongena eseqedela umsebenzi ofuneka uqedele makukhonusele naye uzodinga ukukhokhela ufuneka ube aware smith njengaleso ngoba abantu abaningi bashawa yilokho ukuthi bafrustrate abameli mase ufuna ukumshintsha ummeli angazi ukuthi nalo uzofuna imali yakhe ngoba ukhona on record kwiclaim yakho naye uzofuna imali yakhe nalo uzongena naye uzoqedela uzofuna imali kufanele kube aware kulokho ungene nje usober minded uthathe isinqumo ngokuthi usazi ku clear thina okwethu sithwele nokugada nje kuphela ukuthi yonke into yakho ngempela yenzeke ngendlela nawe uyibonayo eclean nomama ngapha naye ebona up until uzothole isinxephezelo sakho makuthi sikhona ngempela kufanele kasiphume impela akezwakala akunankinga mntaba sokulekelela yabo South Africa nani ke nani khona emakhaya lapha nenkinga no Rotex Fund nabameli asinankinga sikhona siyakwazi ukungenelela silekelele nokuadvise ufuna siadvise khona nokugadela iclaim yakho ukuthi yenzeke ngendlela konke kuphezulu kwetafula okubhekile kungabikho la unekhalo khona ungagculiseke khona ngoba kuye kubenzima bangabe ubuya uzokhala kuthina usurojiwe kuye kube likhuni but akusha kwenzeke siyenzeka sinama case njengamanje esiwafayilile kaphona uLPC no Fidelity Fund wabo ukuthi mina kubuyiswa imali ngabamela seberapha abantu nakhona ke siya assist kulokho but ke kube kuhle ukuthi umude engathina sisuke nawe nje sasuke ebhandeni ukuze sizokwazi ukuthi sigadele into yakho ukuthi ingaphumi ngesandleni sepunxele ukuze iyofika esiphethweni nawe ugcilisekile ngoba uma ususibiza usupartner nendawo nje umfowethu sefika nje sekulikhunyana because siningi indleko azoyikhona liba ngithi nje lo 200 rand bemnikeza wona akakwazi lokho ukuthi leyo mali izobuya kusasa engasabona 200 rand yabo but asazi ukuthi iyobuyisa imalini kodwa akunankinga somlekelelo umfowethu nawe ke lapha ekhaya ungasithinta uma ufuna sikulekelele sikhona thuleleni number nethi yocinga ethi 0677893082 sikhona ku Facebook sikhona ku TikTok sikhona ku YouTube kana sokhozini siyatholakala njalo ngolesibili ohleni ethu ezweni zakhile asibonge nisale kahle emakhaya